Ngaze ngajabula ukubona isithando sami. Ya ne? Sesiside sona isikhathi. It's been how long vele? It's been 10 weeks. And it's like 10 years. Hawu, babe, awukahle hawu. Shuthini lapho? Shuthi ungangumoya? I'm just kidding, babe. Kanti awusanzweli yini na? Kodwa inkinga Bazamile shelisami kanti awusanzweli yini na? Sifike kanjani la? Hey. Chomi, ngifuna ingubo engizogqoka kule date engiyakuyona. Hayi bo, sengivukile girl. Ngivukile, ngiyacela. Hi girl. Le uthi masizana kazami. Hayi yeke kaza. Lalela. Uguy lo othe uphuza ngiyacela message. Ma sengikhohlele ukuthi ngiqamumanga. Sengikhohliwe. Manje ngisangibuza. Hayi bo. Hayi angisazi, angisazi. Oh. For me. Hi, sorry. Hello. Yes. Unjani futhi? Ngiyaphila ninjani? Siyaphila. Kuneli gama umngani wami aphelele lo. Okay. Hayi Chomi kodwa nawe hayi asiphoxa shame. Hayi nje hayi yabheda benzayo. Seyibizela wena manje. Yini inkinga lapho? Hayi ngeke Chomi. Bekumele ngimlinde uguy. Hayi bo. Inkinga yakho manje madoda. Kunani Chomi? Usiyafela. Kunani? Hayi bo. Icrush yami nje na. Manje manje crush manje uyibizele. Kunani Hayi Chomi? ntombazane, crush crush gcina. Until when engicrush Hayi until when? ngeke ngeke uyiphoxa Chomi come on. Usiyibizela. Hayi bo, Hawu, ngeke angixoxi girl, mina, uyasiphoxa nge-reflect. Hawu, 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 hawu. Hawu laze lafa ilizwe ehle kakhulu madoda. Hawu ngiyayiqala ibona into enje angikaze ngiyibone nongazalwa. Hawu lafa ilizwe ehle kakhulu. Hawu kodwa kwenze njani? Sifike kanjani lana? Hawu laze lafa ilizwe. Hawu, hawu, hawu. Wexoxela amagwaba bethobantu engibone namhlanje. Hawu sifike kanjani lana? Laze lafa ilizwe kaZulu laphunga nomageba. Hawu laze lafa ilizwe. Hawu kwaze kwanzima. Hawu ngiyixoxela amagama bethobana. Hawu, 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 hawu. Ngiyayiqala ibona into enje. Laze lafa ilizwe sifike kanjani lana? Yabo lezi zinto ngathi kuzomele siyibike manje ngale kunamasiko. Eh bayosuka mfowethu. Basibike lapha komkhulu mase siba senkingeni eqinisile kofanele sizivimbe ngempela. Hayi yini-ke kodwa manje? Mana nkosazana mana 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 nkosazana. Ungena kanani ukungimisa kwakho? Lalela ngichazela Ayi, anginawo lo mbhedo wakho. Umkhulu amaketshana nje kwehlazana mabona babonga njalo uthubela nje uthi wefila Lalela ngichazele. Lalela ngichazele. Uhlonipha nkosazana. Angihloniphi. Hawu hawu. Sathi that. Umabani umabani. Umabani kodwa. Lalela. Inkomo nkosazana. Inkomo kithi. Inkomo kithi zincelisa umhlabathi. Indlela eziningi ngayo. Qoma mina nkosazana. Qoma mina mana nkosazana. Noma ungangibika komkhulu. Nani kanti ukuthi uma ngihamba le ndlela enjalo uvimba. Ayi. Yazi inhliziyo yami uyithumbile. Uyethumbile inhliziyo yami nkosazana. Ikuwena njengamanje. Ngempela-ke manje. Yabona nkosazana namhlanje. Umama ukuthi namhlanje uzophuza amanzi wazi ukuthi uzophuza uyazi. Uma uzophuza amanzi namhlanje wazi usumqomile. Sifike kanjani la? Wena yini lekutheni phambi kwagogo? Hayi bo. Usho kumina? Wey, ngangekho ebusheni bakhe. Ngangingekho ebusheni bakhe. Umuntu omdala. Umuntu omdala uqeda ukuthini? Akafani noma wakho? Hayi bo. Awu uma agugileke nje kanje. Agugileke nje uma akhululeke. Oh, kuya ngokuthi ubakho. Yebo. Hayi bo mngani, uzoyiphoxa. Alutho mngani nami. Angeke mina sengiyithatha imidlula ngenxa yakhe. Hayi. Hayi bo angekho mina ebusheni bakhe. Oh, hayi. Noma ungathini anginendaba wona vele ngiyazi yonke into engihlezi ngisho nje awuhlezi against yona. Akunandaba. Uma ubhede uyabheda. Ah, kufanele ukusho lento leyo. Nawe ukubhede kodwa ngaze ngisho lento mina. Sifike njalo. Usizo kungaka ngibona emhlabeni. Angiyazi into enjena. Angazi ngenye ilanga uze ngiyibone into enjena ngamehlo ami. Awu kwabuhlungu engikubonayo. Awulafi ilizwe. Awulazi lafi ilizwe lamthaniya. Kodwa sifike kanjani lana? Angiyazi into enjena. Ngoba konke kuhamba kahle. Sifike kanjani la? Thina gogo angazi wena ukuthi sifika kanjani. Thina sifike ngebhasi kade sihamba ngalo. Sifike kanjani lana? Usuyangidida ke gogo mina. Yini leya? Zulu ngamalandela. Nangu uZulu enyamalala Zulu vuka musukulala nanti helanga liya ngokufiphala inganekwane wasukasukela impilo yelembe heleqa amanye amalembe ngokukhalipha nangu uZulu ephenduka umlando Zulu ngempela thina sifike kanjani la okomntwana eqophisana nonina igqoko kumfanyana endlini yamathongo uZulu kwaphela inhlonipho thina besithi umuntu ngumuntu ngabantu kepha kuthina ubuntu njengamazolo bebonile ngabona baphela Zulu thina sifike kanjani la thina sizinso laboya sithi iso ngeso ondlebe zikhanyile nga basilutho kwethu ngesankahlo yithi-ke sesikhohlwa owethu silandele okwabo Zulu ngempela thina sifike kanjani la Impi yomndeni ihlekisana ihlomelene thina nalaba esithi zimbali zezwe kubona siqotha imbokodo nesisekelo ubufakazi balokho nina ngisho konina ningena ngiphindelela nizitika ngeziqalekiso unyaka nonyaka nigubha amagugu magugu maphi lawa uma ungena kwigugu lowesifazane ngenkani Zulu thina sifike kanjani la Zulu ubungebhukule uthabathe usiko lakho ngesandla hlezi nobabamkhulu ibiyobavakashela intokoma lo Zulu ngempela thina sifike kanjani la Zulu thina sifike kanjani la.